Ngoba sikhona sigcwele indlu. Umthandeni. Ninjani makhatha nasesselfie Ngiyaphila siyaphila. Sikhona. Mfowethu abanyathi. Namfowethu cha kwaze kwamnandi ukhosini. Wembe. Kwaze kwamnandi. Sizokhuluma ngalomlando oqophe kumasama mntaka baba. Mfowethu uqopheke indumezulu yomlando. Umlando okihlezi ikhona. So mase sikhuluma igaba lomlando sikhuluma ngento kahle eyenzeka noma yikuphi. Ukuthi kunomlando ukhosini nomlando njalo. Kodwa lona uhlukile ke wanamhlanje ngoba sikhuluma lapha ngomthandeni SK. Siqophe umlando lapha ekutheni sinominate nje okokuqala nama artist ase-Africa. Kukodwa lokho mntaka baba. Siqale lapho wenza kahle ngiyabonga ngoba ukunominate nokuqokelwa kuloya mkhakha we-record of the year akuyona into encane mfowethu. Nakancane noma kuthiwa awukazi uzobuye nendondo ukuthi nje uvelile lapha ya kusho khona ukuthi usebenzile. Kunjalo ngani yakwethu. Sekuwesike. Sekuyithi gixa ukuthi ke manje siphinde sawina. Manje siqhamuka kuphi umaskandi okuyinto oqala emlandweni. Ngicela futhi ukuhlambuluka la. Empeleni mina iqhawe lami umgqumeni ibhoba likaDikadika. Mfowethu lobuyekhuleni. Umgqumeni wathatha indondo yebest maskandi. Iyona ndondo mina bengiyibhekile kakhulu. Washalo pha phezulu lapha ugatsheni wayithatha leyo ndondo. Mase ithathile ugatsheni ngiyabuza ngithi uNkulunkulu kwenzakala kanjani. Sengiyabuza ukuthi no uNkulunkulu bese ngikhohliwe ukuthi mina ungidesignele ukuthi ngiqala izinto ezintsha ingenzeki into yakenzeka before. Esikenzeka ngaphambilini. Ngoba mina empeleni kahle ngizokutshela mina ngumuntu khona umthandeni ngokamoya spiritual bese kuba khona umthandeni ngokwenyama. Ngiyathanda la. Mina ngumthandeni ngokwenyama. Nginezifiso nami ngamaqhawami nabantu engibukela kubona nabantu engazi ukuthi bakhulu kanti mina uNkulunkulu ngikhande ngayinto enkulu kweyami ijeni. So mfowethu mase ngiqhamuka sengiqopha umlando ongaka sengishaya ngiqoqoda lapha noKabza noma uRisa no Tyler bephesheya kwelwane. Lokho kungenze kakhulu ngaduduzeka ngabona ukuthi no man uNkulunkulu khonta ehlele futhi useyisiqalo lesi ngoba ngiyakhumbula isinsi ngamukela uJesu ngakholwa. Ngiyakhumbula ukuthi ngibe nawo amaphutha okuba umfana empilweni. Ngazama ukwanciphisa ngazama nami ukuthi ngiphume empilweni yezwe ngibe kulento engangiyizele ngoba isikhathi siyahamba. Abanye abantu bahamba uthola into ababenzele emhlabeni abayenzayo. So ngazama ukuyithola mina ukuthi mina ngubani. uNkulunkulu wangenzela iqiniso. So lokho bekwenzeka vele ngikulindele futhi ngisho ukuthi useyisiqalo noma ku late kodwa isiqalo kulo kusezayo ngoba ngakhetha inkosi uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Amen. Ngafisa ukuthi zonke into zami zikhanye zihambe kahle. uNkulunkulu akamlahle umuntu. Ngifisa ukuthi siqede umlando ukuthi umuntu ophumelela umuntu othwele. Njengamanje ufuna sazi ukuthi umuntu ophumelela umuntu ohamba noJesu. Kwenzeka kanjani Umthandeni? Ngiyazi ukuthi njengejongo njengensizwe ethanda isinto ethanda umaskandi abantu abaningi ngangayikhuluma le kwenye ama interviews bengibuza ngokuthi ngithanda isinto nginsizwa kodwa ngikhonza uNkulunkulu ngiyakhakambisa lokho angikufihli. Ngaphendula ngendlela engaphendula ngayo mhlawumbe yakhumbula uzongifonela uncoma ukuthi ngaphendula kahle yini lenza ukuthi uthi umculi kaMaskandi ovelele kangaka emhlabeni kodwa igama lika Jesu alisale emlonyeni wakho. Ngisho ngikusho lokho mina ngomunye wabantu abakhe angathini abayimvelo kaNkulunkulu futhi sengize ngikhona nokuthi mhlazane futhi ngizohamba emhlabeni ngiyobonisa ngiyobatshela nje abantu ukuthi mhlambe sengihamba noma yini futhi njengamanje angazi ukuhamba akangifikile lo ngoba ngumuntu ohlukile. Mina yazi ukuthi mina i-role model yami mhlawumbe ngama role model amathathu. I-role model yami mina uJesu kuzoba uShaka ilevel kamanyama ukukhalipha bese kuba ke umgqumeni kodwa ngizocela ukugxila lapha nje kuShaka nakuJesu. Iyodwa into engizisa ubuhlungu nengihlala ngiyizindla ngayo ukuthi amaqhawe monke akaganwanga uyabamba kanti abantu abalandela ezinyathelweni zawo lawo maqhawe umfundisi nje akuyena umfundisi ngaphandle kamakoti. Inkosi akuyona inkosi ngaphandle kokuthi ibe noNdlunkulu. Kodwa ke siyazi ukuthi uyishakile ngaliganwanga. Ngiye ngayibuza mina ngifuna ukugana ngisheshe ngigana ngoba ekhaya bengesimo esingesihle kahle uma ngihamba ngesihlalo ufuna umuntu ozomnakekela. Nalo bona ngimncane ngifika nje umholo wami uqala cishe umholo wami uqala la mina ngicula lapha koMalavisto ngakhipha inkomo ngazisa emzini wendoda ngayo lokona ngakhoka. Kodwa ngabona ukuthi lama delays angakawana ngase ngibuye ngikhumbula ukuthi i-role model yami labo bantu uJesu noShaka. Ngizama ukuthi ke ngoba ngifaka uShaka noJesu
lento ukuthi abantu bethu abantu singamaZulu thina into zabelungu nezinto zabelungu fanele bazi abantu ukuthi ngempela ikhona lento yokuthi uNkulunkulu khona uNkulunkulu mayikhombe ngomuno leyo nto ayishintshe uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathembisa uDavid ukuthi akusokuphinde kuphuma ukhosi endlini yakho ingakho kuthiwa Jesu indodana kaDavid and uJesu udunyiswa wonke amazwe umhlaba wonke ngisho kimi nangakini sikhona umuzi othola ukuthi noma bengakholwa kodwa khona izayoni nje kuhlala kukhanya isibhubhu uyabona noShaka kunjalo khona ama restaurant abizwa ngoShaka phesheya nezindawo ezibizwa ngoShaka so ngizama ukusho ukuthi lento abafowethu yenkolo fanele siyazi ukuthi yakhele uNkulunkulu okumnikazi wemvelo umnikazi wolwandle umnikazi wesibhakabhaka umnikazi wemvula lena enalanga phandle ingakho mangizala eThekwini ifongela sekuvele kwathi la dedela imvula isimanga la kwaduma izulu lashaya imbani ngasho ngathi nakho seyifikile hamba noNkulunkulu uqedile ungethwele mntaka baba uqedile kubalandeli bakho abathanda umculo wakho nakubathandile umculo kaMaskandi jikelele ungathini uyibongela ngalokho abakwenzile mfowethu angazi ukuthi ngithini kubantu mhlambe ngicela ukuqala ngichaze la olimini lwami ayisandile into ethi Red Nation kuyazi ukuthi mina nginabalandeli abagqoka umbala obomvu mhlophe kuthiwa ama Red Nation abazodideka ukuthi why isizathu salokho ukuthi leyo nto yenza ukuthi ngiqhathaniseke ukuthi ngihlala ngithi ngiyabonga ama Red Nation no akhona ama Red Nation abantu abangisupporta ngokwedlulele beze begqoke ngisho umfanisano wami kodwa empeleni nasengisupporta yona wonke umuntu emhlabeni phansi komthunzi welanga ngiyakujabulela kakhulu ukuthi bonke abantu abangamabhinqa phansi komthunzi welanga bengisupporta benginike uthando ngisho koLimpopo bafowethu ko North West nginabafowethu abangisupportayo abangawugqoka abangazana ukuthi igiba ze Red Nation itholakala so bafowethu ngithi nje wonke umuntu enabalandeli abazinqwaba kangaka bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela nazi lokho enikwenzela mina anenzeli mina kodwa nenzela uNkulunkulu okhuluma enhlizweni zenu hayi siyabonga kakhulu siyabonga manje inhlalo ethini ngifuna ukwazi lokho seBeyonce ngixolisa ukuhlala kwe-lipstick zithini inhlelo mntaka baba usuka manje kusuka manje sine album kaMthandeni lapha ngizobe ngikhona ngigcwelela khona izinsizwa emvalelweni ngigcwele izinsizwa ngoba kuzoba nje nemisindo emakhaya ngizobe lapho ngithi ke ngihamba lapho kutheni inkane yomnyumuza ingeni komnyumuza ngizobe ngithi yime nganqoma uyihlo bafana ngishayeni sengimdala manje ukubaleka nawo ufuna mina ngithola la suka uyabona ngosithala lama nobhinca lo lapho ngizobe ngicwelela izinsizwa ke impela lapho ngizobe ngasaculeli umhlaba wonke jikelele njengobush so ngicabanga ukuthi yeza ngomhla ka-30 kuNovember ngiyaqinisekisa lokho i-album kaMthandeni SK bese ngithi ke bafowethu nge-4 January uJanuary sinomdletsheni ke Mthandeni festival manje lapha engicabanga ukuthi ke sokuthi namaciko ahlukahlukene sibe siyintuli nje kuJanuary sesibuyele eGoli bafowethu ngizocela ukuthi bonke amabomba abheke emdletsheni ngomhla ka4 evikini lokuqala kuJanuary 2005 sine event enkulu emdletsheni inhlelo seyiphela zonke nepost sophuma maduze ngicabanga usebenzisa sonke abafowethu njengesiteshi esingumsakazo omkhulu ngicabanga usebenzisa ikhona bese zithi ezinye inhlelo zokugcina ngizwile ukuthi lapho khosini nenkulumo ethinta indaba zeingoma zokuhlukanisa inyaka njalo ngisacela ukujustify lapho ngilungisa ngoba ningimbuze khona nezinhliziyo zabantu nembono yabantu ehlukahlukene ngicela ukusho bafowethu ukuthi no uKhozi FM isikhondla khondla somsakazo ngikusho lokho ngokungananazi okokuqala okwesibili ngizocela ukuthi ni uKhozi FM nibambisane nomphakathi ngoba mina mangishaya ingoma iParis ngangishayela umphakathi ulalela uKhozi FM inkosi ngabantu umuntu ngabantu uKhozi udinga umphakathi udinga uKhozi ngicela ukuthi nje ake ngiyiqhathe phakathi kwenu bafowethu nabalaleli nomphakathi ngoba umphakathi ujabule bafowethu angifuni uqamba amanga ujabule ngakindlela ingoma igushi iqopha imlando usuku nosuku yashaya imiliyoni ngosuku so njengamanje bafowethu kuyoba kuhle kuyobajabulisa futhi abantu abangumphakathi ukuthi beyibone ikhona kweyiqhathwa phezulu lapha uKhozi FM okunye angeni khona kodwa nje ngisekutheni abantu abajabule bafowethu siya kwi-festive songena kwisama ngicela sijabule bafowethu ngendlela exakile uqedile ungathole mfowethu wenyathi ake sihambe siyodlala nawo ama voice notes sibacelile kubantu Londi engizilisa ukuyibongela lensizwa kwamanqele ngalendondo ehlabane ngayo indondo enkulukazi le kwezomculo wonke umculo udidiyelwe hayi siyabongela mfowethu kwamanqele qhubeka ujabulisa abantu akusemicimbi ungekho wena umcimbi ongenawo awubinalo isasa siyabongela duyaza siyabonga mfowethu qhubeka njalo Mr Gushi Mr Paris sharp
Linjalo uKhozi likhano wemthandeni unjalo mfowethu Manxele uphuze ibhatheni lo lawahlabisa stage mfana wagcina kusuku sathi umgqiloza amakhansela uphuze ibhatheni manje hey mfana umkhaya mangishiya ekhaya ngiyabuka phakele emdlekeni hawu mfana omdala ngiyabonga mabe nisebenzele Paulo Simele siumkhaya kude uSimele siKZN uSimele siSouth Africa mfana ngiyabonga mfana mthandeni mfana Thathele kuthuba ngibongele kakhulu isikhopha sazwelonke ngomsebenzi omuhle esiwenzile sithi nje duyaza siyabongela kakhulu Manxele ngendondo enkulu kangaka makhanye konke mntaka Mashanda ubuhle wakanzuza lo ihlihlwe kaMjoko halala nje macala sicela Manxele angibingelele kuwe Tata nakuwe Beyonds naku SK inkosi kamaskadi asileni iwoza nabangani bakho hacha ngithi ngikuyibongela nje insizwa amashanda ukuthi hayi lokho kwenzile kukhulu siyambongela kakhulu ingoma enkulu ikhona kuhle yaqhubeke naye futhi enye ingoma igoji nayo themba eyenza kahle kakhulu manje waseyitolo siyabonga amamiliyoni na ku YouTube nalena iParis nayo amamiliyoni ayicha unyaka umvu Enjalo indaba 5 minutes to 4 umsakazo noKhozi FM singakhohlwa phela futhi indaba enkulu ukuthi sigiya ngengoma lapha uchaze noBibi Ngelela beqokiwe kuma Satma ka 2024 Enikwenze kuyiParis anikwenze lapho bakithi kuma Satma or kanjani Mthandeni kunjalo vele phela mfowethu yazi ukuthi mina noKhozi sikanjena nje sikanjena nje uyabona bafowethu ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu ungithathela wangibeka la wangithatha la wangibeka la kodwa nina ningibekeli bafowethu lapha bangashiya phela iplatinum yami lapha Isema office amakhulu mfowethu abaphathi abathi hayi ufika ihlale lapha lokho bengibuka uyayibona lapha ngiyabonga kakhulu ingane zathi siyabonga kakhulu tuyazi all right uvotwa kulula kakhulu into eyenzayo nje wena ukuthi uhambe uyobhala la kuthonywa khuluma message uthi 107 Satma 19 107 Satma 19 kwinombolo ethi 32436 All right, isikhuluma ke ngomthandeni SK, isikhuluma ke ngomahu intokazi zaseshowe. Shaka mnandi bathi kushi. Iyo ke lengoma entsha. Egqoka melisha, hayi. yebo Hayi.